bafowethu Mthwakazi wonke nomthaniya lokhulumayo Sbanie sinamandla bayimbanga ezomsheshekile ngithi angimeme bafowethu nge-12 Saturday kunomcimbi Mthwakazi Maskandi Festival ngicela ukuthi ama-TS wonke abasekukhanyeni baphelele khona lokhulumayo inkosi yaMthwakazi bonke sebephelele nongayazi uzoyazi mhla ka-12 asipheleleni khona bafowethu ngoba umcimbi engicabanga ukuthi umcimbi wokugcina engizowudlala lapha eGoli bengicela ukuthi bonke abantu baphelele khona siyabonga Sbanie